Thokozani-ke ngani zakwethu, umkhulu wasemakhosini kulo ndaba enhlupha ngofakazi. Mnayigeme mfungela. Amathule engathi akaboni. Ijaji leli abathi lijaja isiminya sokugcina. And the reason why ngenza le video ngifuna ukuthi-ke sibheke indima ethize esishaya abantu abaningi. Ibashayile nje futhi kakhulu, and futhi isazobashaya abanye. While-ke ngisazoqhubeka nale hloko, please don't forget, wena oqalayo ukubona le video, please don't forget to subscribe, like the video and usherishele nabanye nkosi yami. Everywhere la ungayisherishela khona, whether TikTok, kuphi. Anyway-ke, another thing, umkhulu wasemakhosini uzatholakala lapha ku-TikTok. Ngisawudicide ukuthi ngizobiza ngani, noma ngabiza ngawo uDr. Mkhulu wasemakhosini, noma ngibize nje ngegama lami ngingabiza ngalo ekuqaleni ubhekane. Okay, right-ke kwesize la engane zakuthi kunenkinga la kubantu engisafuna ukuyikhava lapha, le yokuthi umuntu uyazisa ekuthwaseni. My question is, kunini nithi kukhona abantu abazisa ekuthwaseni? Yes, bakhona abanye, kodwa kunombuzo engifuna uyibuze wona, ngoba iningi lenu nishawa into eyi-one yokuthi ngalesikhathi idlozi lisakhuluma, wena lisakutshela ukuthi unobizo nazo zonke izinto, uyibone futhi nawe kube khona ofakazi. Uthola ukuthi omunye umuntu wakwazi wathandazela umuntu waphila, noma wamgxobela umuntu ikhanjana nje waphila, and kwaba yisayini. Kunama-signs-ke amaningi akhombisa umuntu uma ngabe elapha. Umuntu osuke elapha uba nesineke, uba nesihawu sokusiza umuntu osuke eswele, ngoba vele usuke nawo la mandla asuke khona kuyena. Okay, right, that's another sign esuke ikhona. But-ke ngiye ekuthenini wena othi umuntu uyazisa, ngisho ngoba khona omunye umuntu ongibhale lapha kwi-Facebook page yami wathi kungcono yena ukuthi azise ngoba uyazazi ukuthi unobizo. Kunganjani ukuthi azise ekuthwaseni noma kufanele alinde idlozi? Mina umbuzo wami, impendulo yami ithi, wena osuzaziyo, vele idlozi lisuke selivele selikukhombile. Mostly idlozi lisuke likhombile ukuthi kuphela kukhona into enje anilaleli. Why omunye ukhomba ukuthi ayathi ena hayi bo, ngithi uma ngithi ngiyohlola kuthiwa angilaleli, kuthiwe kunjani njani, kade wasakhulunywa iy'nkulumo nami, suke kunjalo vele. Kuphela ukuthi indlebe zakho zikamoya zisuke zingavulekile ukuthi uzokwazi nokuqonda, futhi nakhona kusuke futhi sometimes zivalwe wena. If ungavalanga isitha noma kungekho umuntu okwazama ukuthikamezisa into ethize ephathelene nawe noma ubuthakathi obuthize, uyabona. So-ke idlozi vele lisuke selivele lishilo. Uqamba uya kumuntu, ufika umuntu kwesinye isikhathi uyezwa omunye into athi hhayi, ngiyaqala ukuyizwa le ndaba. But there's a lot of things othola ukuthi useke wayiphupha, wazizwa, wayibona. Sengisho lokhu laba abafuna ukuyothwasa nabafuna ukwenza njani. Angikhulumi ngalaba abashawa izinto, ngoba phela iningi lenu uthi umuntu ngalesikhathi eseshawe izinto zomhlaba, idlozi selikushayela kuphuca wangaba nalutho. Bese kuma ucabanga ukuthi konje shuthi angisena option, kufanele ngiyilungiseke le nto. Uma ucabange kungabi kwakho ne-option, ubani uzofika kufanele phinde futhi azokudabukela? Kufanele inyanga esuke uzokwelapha ikudabukele, ikwehlisele iy'nkomo, ikwehlisele amajoko, kube khona indlela ezokwenziwa, kanti iphutha lelo kusuke kungelikabani? Ake ngibuze futhi lowo mbuzo, iphutha kusuke kungelikabani? Kusuke kungelakho noma kusuke kungelenyanga? Kusuke kungelozothwasa noma kusuke kungelikabani? Right, umuntu nje usuke ethi uzothwasa, inkomo yomelaphi 10,000 kuya phezulu. Hhayi lento indaba yokuthi umuntu nidlale ngabantu abasuke belapha. Sawakhokha sabakhipha ngalezo y'khathi kwakusashiphe ngazo iy'nkomo, nezathwasa early sayikhipha lezo y'mali ezisuke zilingana nalokho. So-ke indaba ilapho,
Indaba nje ilapho isemseni ukuthi umuntu zama ngalesi khathi umuntu usutsheliwe, usuzwile, hambe uyophahla ukhulume nabo. Futhi le nto yokuthi abantu baphahle bengezwa lutho ithanda ukuba umadidi, ithanda ukuba nokuxaka ukuthi kanti besuke bephahla isiphahla kanjani, noma kusuke kwenzenjani. But-ke kuyenzeka uthole ukuthi impendulo yakho iqale kude, but abanye benu kusuke kukhona izinto ekusuke kufanele ziqale zibhekeke noma zilungiseke. Cleansing, part of cleansing uma uwumuntu u-spiritual person, a-spiritual being, hlale ube nento ezinto ekusuke ukuthi cleansing, uyazihlanza uzigeze, amakhubala athize okwazi ukuyihlanza ngawo, uyigeze ungawutsheli ngey'washo lezi zasemakhemisti lezi ezakhiwa ithina belaphi, sizakhele nini ukuthi umuntu leyo nto isuke izokuhlanza ngendlela ethize. Yes, ezinye zisuke zingakuhlanza, but ayikho i-part ewuba part of i-cleansing uma ufuna ukuyishaya deep, ingabi naso isiqunga, ingabi nayo imithi ethize esuke ibalulekile ezizoba i-collection yokuthi izokhipha isimo sokuhlanzeka kwakho. Kuningi nje engifuna ukusho ngale topic, kodwa ake ngidedele kunina sibuke ukuthi lo part 2 wayo sizokwazi yini uyidiscusse kahle. Ngizozwa ngani lapha kuma-comments section. Ingane zakwethu, thokozani-ke, umkhulu wasemakhosini lo, undaba enhle exoxa ngofakazi. Ividiyo ngizoyiphosta la, ngizoyiphosta nale kwi-Facebook page yami, even naku-TikTok. Ngifuna abantu ukuzwa ngani uzwa. Thokozani-ke ndawonye, umkhulu wasemakhosini lo, undaba enhle exoxa ngofakazi. Ngilindele imibuzo, ningifakele i-challenge sikhulume, ngoba ngifuna ukuthi iqhuqanise, kwazi ukuthi siyikhulume kahle le ndaba, abantu bezokwazi ukuyibheka ukuthi kuphi nakuphi la beshoda khona, kuphi nakuphi lokhu kufanele ngabe ngempela bakwazi ukuthi bakulungise. Futhi uma sekufanele ulungise, ulalele nje la kumkhulu wasemakhosini. If you don't trust mina, ungade lokhu usondele uyibuza izinto ongazi uyibona, ngoba kuzothi kusuka kube kukhuphuka le ndoda ihlala la ekhanda. Mayike yahlala la ekhanda, kuzoba sengathi sometimes ngihlaza noma khona iy'nkulumano ongazizwa kahle kumina, kanti cha, sengidinwa ile nto engiyidonsa la kuwena enhliziyweni, nento engisuke sengiyibona. Ilapho nje indaba, ngokumathula yona engathi akaboni, kodwa uma unenhlanhla iyakuvelela le ndoda esuke inolaka, iyakuvelela impela, ikhulume. Thokozani-ke ngane zakwethu, thokozani kuNkulunkulu nogogo. Umkhulu wasemakhosini, indaba exoxa ngofakazi. Bathi abanye walking dictionary. Cha, kukhona khona lokho, kodwa inkosi yami lusemncane ulwazi, ngisemncane ukuthi bengingabizwa ngalelo gama, but basuke bazi la basuke besho njalo, basuke bethole entshulane yolwazi oluthize. Iyona inyanga le abanye bayibuka beyidelele, inkosi yami, kodwa-ke indaba enhle exoxwa ngofakazi phela, ngonyaka. Ndawonye, amakhosi amakhulu. Amen.